Ngizima Africa worldwide umhlaba wonke jikelele ngiyabingelela kakhulu lelo MC Pholobaso andika kanzobo cha manza kwethu umuntu ozophinda dlulisa okukhulu ukuxolisa kunina nonke ebengabadeliver njengoba nibona ngisilokho esiqhubeka sideliver ngeke ngakubamba ukukhipha insipho noma uadvertise ukuthi abantu abazothatha insipho ngakhetha ukuthi angiqale ngiqede ngama-order akade ekhona wena ozazi ukuthi i-order lakho akafiki kumina 079 0453 njengoba nibona nje yonke lensade lapha ya nibona nanku udoti senza sure ukuthi njengamanje sidelivela abantu nibona nabo plastic nibona na igenge iyalayisha ziyaduma manje sekubusisiwe konke lokho kula ziyakhala umgabe uMandela kumgabe uMandela insipho yemanga ke lena insipho kazwelonke insipho esiza umuntu othi yena akasebenzi insipho esiza umuntu othi yena unamashu namabhadi kunento afuna ukuphumelela kuyona insipho esiza umuntu onenkinga ebhizinisini lakhe alidlondlobali insipho esiza umuntu othi mina ngine problem imoto zami zifa njalo ngine problem emsebenzini mabefuna umuntu abazomgxeka bagxeka mina ngine problem yokuthi kutshontshiswa mina mhlawumbe uya kwi-case usayithola ibail ngaphandle ithathe lensipho iyakazi kuwasho ube muhle kuze nemanje inkosi yenkantolo ithi mayibuka ibe nento ethi yini besukele lo muntu uyayizwa indaba mhlawumbe uya casino uyagembula uDecember manje nanoma ngawumuphi umuntu akawusebenzisa u079 0453 uthole lapha iorder uma ngikhuluma ngokuthi ama-order lawo nganza ukuthi izinsipho zonke lezi noma nibona izinsipho zonke lezi zabantu imithwalo yonke lesinayo yabantu imithwalo yonke le esinayo yabantu njengoba nibona kunqale futhi lokhu siyaqhubeka usuku lonke sizobe senza sure ukuthi abantu siyakwazi ukuthi sibadilivele 079 0453 079 0453 igenge ke ngachaza ngathi ngabona kupakisha yona lo msebenzi uyamdinga umuntu ohlambulukile mawuzobukisisa nje la isandla sabo sonke lesesithinta la isandla sabo sonke lesesithinta la lensipho ke isho labo sisi abathi bayaliwe emendweni labo sisi abathi abathandeki labo sisi abayibona benesikhwakhwalala labo sisi abafuna ama boyfriend abo noma amadoda abo ayikhiphi imali 0790453446 ngizovala ke njengoba ku December insipho ngizoma ukuyikhipha ingakho ngithi kunoma ngawumuphi umuntu onemali engango 400 rand from 1150 to 400 rand ngiyanehlisela ngoba ngifuna ukuthi niye emakhaya ninayo lensipho ngifuna nibuye emakhaya ningenasicwacwa ningenasikhwakhwalala imithi esetshenziswa abantu izingahlali kinina noma inganilimazi inganenzi izinto ezimbi ngoba ngiyanikeza ngobani nikeza ngomgabe niphinde futhi nigeze ngoMandela insipho yesimanga insipho kazwelonke insipho enamandla insipho enokuthandeka insipho yemali insipho ephendula isimo kade ukusesimbi isiguqule sikhazimule ingakho ke ngithi ngowesifazana ngowesilisa umdala umncane lensipho yakwazi ukusebenzela mhlawumbe umdlali webhola ithole lensipho ummeli ithola lensipho ishimanje uqobo ungathathi kancane phambi kwabantu ube nesibindi njengomfuka Mgabe ube nokuthandeka njengomfuka Mandela okwakho ukuthi wena usebenzisa u0790453446 awuphosele uyabona sisebenzela wena siyaphosela manje bese nifunda ke ngani zakwethu uyabekezelwa asenze umlingo futhi asufuni nokubona umlingo umuntu obheka ukuthi uzokhokha manje insipho yakhe ifike manje khohlwa ngcono uhlale nemali yakhe ekhaya but masifikile okumnandi izofika iyenza lento esisuke sikuthembise yona the more delay is the more iba matured ukuthi ikwazi ukukusiza abanye baye bethi ke iwayini ehlala isikhathi eside lona limnandi kakhulu thola ke nawe wakho uMgabe thola nawe wakho uMandela 07904533 mina nawe sibonane ku video landelayo.